akusilo umuntu osidefendayo. Siyabonga ukuthi umfowethu usimple ngendlela emangalisayo. Ba-right abantu abanjalo. Kusho ukuthi lo okutholayo kuye yiloko okuthengile. Yeah. What you get is what you bought. Yeah. Angeke ukuthi nawuthenge lo naye mara ngisibekile ngifuna lo. Kusho ukuthi uyincwadi ebhaliwe. Siyakhona ukuthi uNkulunkulu uzoqhubeka nokubasiza. Siyabonga mfowethu. Siyandlula-ke bakithi sindlulela phambili. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe bakhona abanomculo bazangithinta. Ngibona kuthe kodwa hayi le kwaya yami la phambili ayiyavutha naye iyasibusisa nje kakhulu. Manje sindlulela phambili kwabazokhulumela ifamily. Lana ngino-Mr. Nelson Mtshali kodwa ngazolubhala esibiya. Uzokhulumela ifamily Mr. Nelson Mtshali bese-ke esaza ngaphambili laba babili bazilungiselele abazokhulumela abantu abasha. Angithathe-ke le thuba ngilinikeze kuye esefikile ngaphambili. Ukuqala kwami ngiyalibingelela ngegama kaJesu. Hayi-ke bazalwane bonke nginokuthokoza nginokujabula uma ngigcwele phakathi kuleli. Amen. Ngingumtshali-ke mina indodana le enisingathe yona lapha nonke. Amen. Ngisho ukuthi-ke nami namhlanje ngiyayibona ukuthi-ke mncinyane ngimkhulu. Amen-ke abathandekayo. Ngingakanani? Ngimkhulu ngingaka mkhulu. Amen bathandekayo. Ngiphakamisa-ke ukubonga mina phakathi kwethu lonke bazalwane nichasile ngane yami nikhulisa ngevangeli. Amen. Suka-ke nami ngikhulisa incane ngikhulise ngalo ivangeli emseni kababa uNkulunkulu. Iwazi wonke umthetho wasekhaya angaze ngiyibeke inhlanga la emzimbeni wayo isibe ngaka. Amen. Ayikazishumisele ngenyamazana. Siyezwana abathandekayo. Isibe ngaka njengoba ikhulile njengami nje nami akaze ngiye ezinyangeni akaze ishumisele ngezinyamazane. Amen. Akushumiswa-ke lapha ekhaya ngenyanga kuthiwa-ke enapho sekuzoshumisa kuleli khaya esikulo. Amen. Ngisho ukuthi-ke ngiyabonga-ke bathandekayo ngingumtshali-ke nami ngixolise nje futhi ukufika late senziwe izinto zokuhamba ezizona ezisiphazamisile. Sivuke ngo-3 ekhaya saba ngabantu abakhuthazela impela saya esiteshini sahlala ufonje ushaya sesiteshini lo sibhekile ibhasi lizawufika lutho tonke uze bashaya u9 lokhu lingakaphiki ibhasi la likhane lifikayo emva kanani-ke sasikhane-ke sisukayo-ke njengoba sesifika nje-ke nenkonzo siphuma lebi lapha emini. Amen. Ngisho ukuthi-ke ngiyabonga-ke bafowethu nonke le ngane-ke njengoba ilapha kusukela incane angaze ngibone olubo olwayo. Ngimuntu-ke mina-ke ngiyasebenza lapha ekhaya ngiyabasebenzisa kakhulu. Akaze mhlophe ithi nca ngoba namanje noma ifikile ngiyalima-ke mina ngiyifaka emasimini angisho ukuthi ngithisha mina lapha ngivele ukuthi phakathi. Amen-ke bathandekayo. Ngifike nginika ikobhaloni ishona emasimini kuyahlakulwa lapha kithi kuyalinywa lapha kithi umbili. Siyezwana bathandekayo. Zonke lezami nje ingane ziyakwazi ngifundile zona ngifaka esikoleni zonke ayikho engekho esikoleni kodwa ngifaka phakathi. Ngimuntu oqhamazelayo-ke ngiyangithanda ukuthi ngithathe izinto ngamakwala masinyane ngoba ngifuna ukuthi ilunge ngokulunga. Amen bathandekayo. Ngisho ukuthi-ke ngiphakamisa nje ukubonga nokudumisa wonke lo msebenzi owenziwa la phakathi kwalendlu. Ngibonge-ke nasemzini wakwaNtombela impela ukungipha awumuntu omhle kangaka. Amen. Unjani lo muntu? Muhle. Abathandekayo songathi-ke lama ngafike ngibambe ngezandla zombili angangiqapheli uma ngithi asiye emasimeni. Wenze njani bathandekayo? Ngoba kuyashona lapha emasimini kuyasetshenzwa sinabalimi abalima ummbila. Bathandekayo nisho ukuthi-ke
ngiyacela ukuthi ngempela lapho ngoba ngumuntu osebenzayo kebhuku ebusuku lwemasimeni kusetshenzwe impela nalowo ndodana ngesabi impela mayifikile ukuthi asebenze kusukela bemncane khula ngikhulise ngawo umsebenzi ameni bathandekayo ngisho ukuthi-ke ngiyabonga lama ngizochitha ithuba njengoba ngiyethemba ukuthi umsebenzi usemkhulu nendawo yakithi kude njengoba sisukela sibe khona amakhilomitha siba khona 217 kilometers ngisho ukuthi-ke ibanga lisezima lisekude ngisho ukuthi nokubonga nje okukhulu nokujabula inhlanhla ente kangaka hawu inhlanhla ente kangaka semzawuke ngithole letiye nje masinyane sesigugele thina sisakwazi lokusuka masinyane nalesaluke engihlala naso la sesigugile phela sesiyasihluphe sikhuqazele singasheshi senze masinyane okanye namuze kubeke iy'thumba ngisho ukuthi-ke manje sekukhona umuntu ozawushesha ameni uzokwenze njani awube ngathi ngakuhleke asheshe bathandekayo ngiyabonga bathandekayo ilokho nami ngiphakamisayo angizukhuluma kade kodwa-ke lo mntwana akukho engake ngakuzwa olubi ngaye angikhulumi ukuthi njengabanye abantu baye bapha umuntu ukuthi noma sefiwe bese bethi umuntu hhayi ubelungile besho umuntu kade engalungile ngoba usefile bese bembeka amagama amahle bese bethi ubelungile cha ngiyakwazi lokho bathandekayo angase ngithole ingane kuthiwa usekhona ingane aseyizele esengizoyondla lapha ekhaya sihluphekile emhlabeni zingane zethu namhlanje lezi ey'khona emhlabeni sizalele emakhaya bese siswela thina bobaba ukuthi sizenze njani ibuhlungu-ke leyo nto ebathandekayo so ngathi leso sifundo singake sibe sihle iy'ngane zethu-ke zisale kahle zikhule zibe zintombi ney'nsizwa y'khule zibe zinsizwa hhayi ukuthi umuntu engakabi yinsizwa useba ingathi eyinsizwa useyindoda nentombi iyintombi isingumama niyazi ukuthi umuntu uma esezelayo kusasiyona intombi leyo ngabe intombi ngempela bathandekayo kodwa abanye baye bayikhohlisa athi umuntu uyintombi kodwa manje akudala uma umuntu nje sekathola ingane lowo sekungumama nensizwa nje uma sikathola ingane noma ungakanani noma unefuthi nye kodwa manje usuwubaba yilokho ngisho lokho-ke bathandekayo nami ngiphakamisa nje ukubonga ngalamazwi bathandekayo so ngathi ungaba nenhlahlehle bonke nabantombela laba ngiyababonga kumele basithethelele ingane enhle enjengalena ngomsaka baba uNkulunkulu bathandekayo amen
Siyambonga uNkulunkulu. Hayi ngingahlala phansi mangabe niyakhona. Amen. Amen. Ayasikiye. Umfowethu uThemba Sibiya uzothi iqaphu khulumela abantu abasha bese udadewethu Zodwa akhulumele insizwa. Zodwa abantu mahlangu uzokhulumela udade umfowethu akhulumele insizwa. Abantu iqaphu kodwa ngaphambili sifashe ayasikiye ngiyabingelela abathandekayo egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. Okhulumayo uNtombi Zodwa ngamahlangu sibonga. Nkosi sisibusile. Amen. Kuthiwe ke bathandekayo ngizokhulumela izintombi endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu amasibusise bathandekayo. Manje ke ngeke ke bathandekayo ngikhulumele ama-denomination noma isonto esindisiweyo. Kodwa manje ngizokhulumela izintombi endlini kaNkulunkulu bathandekayo, insika nesisekelo seqiniso. uNkulunkulu amasibusise bathandekayo. Manje thina endlini kaNkulunkulu bathandekayo singamantombazane bathandekayo akuphelelanga ekutheni sisindisiwe silahlizono. uNkulunkulu amasibusise. Kodwa manje sinemiyalo noma sinezifundo bathandekayo esifundiswa zona ukuthi amantombazane bathandekayo nangempela asindisiwe endlini kaNkulunkulu aphila kanjani. uNkulunkulu amasibusise bathandekayo. Ingakho-ke impilo yethu bathandekayo ingafanani nanamantombazana akhona ngaphandle noma asho asindisiwe. uNkulunkulu amasibusise bathandekayo. Thina-ke amantombazane endlini kaNkulunkulu, uNkulunkulu amasibusise asigqoki icephe. uNkulunkulu amasibusise bathandekayo. Isho ukuthi
uNkulunkulu amasibusise futhi bathandeka nangempela asilweni mhlawumbe ukuthi izinwele zethu sizigcobise fish oil izinto eziningi ngendlela emangasayo uNkulunkulu amasibusise bathandekayo ngisho ngoba lezinto izinto zabantu baleli lizwe uNkulunkulu amasibusise bathandekayo izinto eziphila ngabantu abangamazi uNkulunkulu uNkulunkulu amasibusise bathandekayo mayiBhayibheli izilongozi lisho lamazwe ukuthi thina sesikhethiwe thina bathandekayo sathanda sakhishwa manje singaphili bathandeka ukufana nabantu bezwe uNkulunkulu amasibusise bathandekayo ngoba phela thina singabakhethweyo singabenzu kaNkulunkulu uNkulunkulu amasibusise bathandekayo nole mfihlakalo bathandekayo nangempela ngiyakuyithola kwenye indawo ngaphandle kokuyithole endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu amasibusise bathandekayo singamantombazane endlini kaNkulunkulu bathandekayo siphila le mpilo abanye abantu baye bazwela ubuhlungu kwangathi bathandekayo nangempela siboshiwe noma sicindezelwe ukuba siphile kanjalo kanti kuphuma ngaphakathi uNkulunkulu amasibusise bathandekayo lokho siyiwo nalokho sikwenzayo kuphuma ejuleni kwenhliziyo zethu uNkulunkulu amasibusise kanti kusho-ke bakithi ukuthi abantu bangazweli ubuhlungu ukuthi ngamantombazane afana nogogo ngoba ahlala athwele uNkulunkulu amasibusise bathandekayo kodwa manje sithokozela ngoba kungumyalo kaNkulunkulu siwenza sikhululekile siwenza sithokoza uNkulunkulu amasibusise bathandekayo manje ngeke nangempela ngelinye ilanga mhlawumbe wasibona sifanana namanye amantombazane ngoba bathandekayo nangempela singabakhethwa phela sikhethiwe uNkulunkulu amasibusise bathandekayo ukuba sime noma manje ehlangothini likaNkulunkulu simveze uJesu eyinkosi nomsindisi wempilo zethu inkosi yomusa Sengiyabingelela abathandekayo namhlanje ntambama egameni lenkosi ngiyabonga naNkulunkulu obemuhle kimi ukuthi ngiphinde futhi nami ngibe khona kule nkonzo Nkosi manje noma ngaphambi kwenu kuThemba wakasibike Nkosi manje-ke bathandekayo ngibizele kule ndawo ukuthi ngizokhulumela izinsizwa Nkosi lithi isibenkosi ngelilanga ngekaNkulunkulu Paul uthi ngilobela ninazinsizwa ngoba ninamandla ninqobile omubi Nkosi manje ngibonga uNkulunkulu ukuthi sikhona endlini kaNkulunkulu siyizinsizwa lokwenza ukukhuluma abathandekayo kuyimpilo esiphilayo Nkosi noma asifanekiseki ukuthi kufanele ukuthi siphile ngale ndlela Nkosi kodwa kuyinto esiphilayo Nkosi lithi silenkosi lapha encwadini kaRuth chapter 2 verse 9 Nkosi uthi uBowazi kuRuth ngelilanga uthi kuye ungahlupheki noma ungakhathazeki ukuhamba ensimini uzithathele okufunayo Nkosi ngoba abafana bakule ndawo bayali ukuthi bangathithi Nkosi manje sibonga uNkulunkulu ukuthi sikhona endlini kaNkulunkulu singabafana sizinsizwa sinomyazi Nkosi ingakho nanoma ikuphi la sikhona sihamba ngomnyalo wethu kaNkulunkulu Nkosi manje bathandekayo sikhona siphila asinankinga Nkosi ziningi izinto ezenzekayo ngaphandle cishe abantu abaNkulunkulu bayazi ukuthi abantu abasha babulawa nje isono esisodwa somjono Nkosi kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi thina njengezinsizwa endlini kaNkulunkulu asinayo leyo nkinga Nkosi ngoba phela inyama yethu ibethelwe kanye noKristu Nkosi so asinankinga sihambe emhlabeni simbhekile uKristu engumqalisi nomfezi wokukholwa kwethu Nkosi abanye bethu baseyinkolweni ezahlukene Nkosi manje la enkolweni bagqoka nje ngendlela abantu abathanda ngayo Nkosi njengoba sasho uJaji ukuthi bagqoka la ngaphandle Nkosi kodwa thina ngoba senza isivumelwano namehlo ethu siyakwazi efanele sibheke Nkosi asinankinga Nkosi manje bathandekayo siyizinsizwa sendlini yenkosi kunalento le abayibiza ukuthi i-courtship Nkosi ukujola kwasesontweni Nkosi asikwenzi endlini yenkosi Nkosi bese kuba khona mhlawumbe okunye bakwenze kube ngconywana Nkosi bakubiza ukuthi i-dating Nkosi ukuthi mhlawumbe ubrother abe ne-appointment nosisi baye mhlawumbe e-beach front Nkosi thina njengezinsizwa endlini yenkosi asikwenzi lokho
wona Nkosi umusibusise ngoba sinomnyalo esanikezwa wona Nkosi umusibusise so ngimele izinsizwa bathandikayo okugcina engibanga uNkulunkulu ukuthi sikhona endlini yenkosi safundiswa futhi ukuthi bese siyahloniphana njengezinsizwa Nkosi umusibusise njengoba ngime ngaphambi kwenu bathandikayo kukhona abafowethu abadala kunami abakhona la Nkosi umusibusise engibahloniphayo njengabobhuti abadala kimi Nkosi umusibusise noma mhlambe ngingashumela kangakanani ngibadlule kodwa the fact ukuthi badala kimi Nkosi umusibusise sonke abahlonipha njengabafowethu abadala Nkosi umusibusise bese kuyadlula kunabo dadewethu esihlanganyela nabo endlini yenkosi Nkosi umusibusise uthi uPaul kuTimothy ncwadi yokuqala kaTimothy chapter 5 verse 1 usho lamazwi ukuthi ungayithathi indoda endala Nkosi umusibusise uverse 2 usho lamazwi ukuthi abesifazana abasha ubathathe njengabodadewenu ngomqondo omhlophe Nkosi umusibusise so izinsizwa sisendlini yenkosi labodadewethu siyabahlonipha ngomqondo ohlambulukileyo Nkosi umusibusise njengabafowethu bakhona kule ndawo babakhaphile nabo njengoba ngena ngathuka njalo hayi ukuthi mhlambe sebayashada nabo Nkosi umusibusise futhi ingakho uma ubheka babambani bona ngezandla Nkosi umusibusise ngoba phela akushadi bona Nkosi umusibusise ngalokho bathandikayo siyabahlonipha odadewethu esinabo endlini yenkosi Nkosi umusibusise okugcina bathandikayo sibambisene nabafundisi bethu esifundisweni sebandla Nkosi umusibusise konke abasifundisa kona sithi sikanye nabo Nkosi umusibusise ngokuthi siphile thina kuqala bese senze ukuthi noma senze sho ukuthi nalabo bezemva kwethu babe sebaphila njengesifundiso sebandla Nkosi umusibusise so ingakho singenankinga noma sesikolweni abafundisi bayazi ukuthi siyayiphila lempilo Nkosi umusibusise ingakho futhi kungeke kube nesidingo noma mhlambe abafundisi baze bafune amapholisa azosiphatha Nkosi umusibusise ngoba phela bayazi ukuthi basifundisile Nkosi umusibusise so lokho esifundiswe bona sibambisene nabo Nkosi umusibusise linjalo sifike ngendlela emangalisayo sibhadala cash wazi ukuthi ungenaphi amen kangelethu linjalo ninge sinokusho ngaloko amaphepha amakhwaya ngibona kunamakhwaya enamabheka ingathithi wonke wala eNatal manje ngizobuthelela wonke ngibize iGYC bonke uteza umadadeni imbuzini nengabikhona komeni zonke ziyocula ziNatal GYC into nje soyenza zocela abafowethu bashayele elinye lamagama apholile bese sibiza uPastor PP Mahlangu yena uzokhulumela ibandla jikelele leyathatha bakhulumela abantu abasha lo mfowethu bakhulumela izinsizwa wona bakhulumela abantu abasha abayizintombi lo mfowethu bakhulumela abantu abasha abayizinsizwa ubaba lo engibizayo uzokhulumela ibandla jikelele amen manje kuze kube manje labazalwane bebakhuluma kahle yabo inkinga yini na ukhuluma kakhulu bakhuluma isikhathi eside kuyokwenzeka lento le umfanyana omncane lelanga fundiswa waqeqebula yabo labo bashumela 3 hours besathi kafushane bazalwane iloko elengitshela kona so nasekuphele 2 hours 3 hours umntwana wathi hayi ma kanti umfundisi uqedani mama kwathi hayi dala qedile uyahluleka ukustop manje ke sizomkela kubaba
eze ngaphambili yena kuzokhulumela ibandla general ngisashe elinye lamagama apholile. Jerusalema, namhlanje ke ntambama kambe nkosi Jesu Kristu. Amen. Ngibingelela igama eliningi ngaphezu kwamagama onke. Ngiyacabanga ukuthi lapha kuleli lokishi akekho ukuthi igama lakhe linguJesu. Makwenzeka ngephutha wesifazane uma ekhulelwe uwase ecabanga engqondweni yakhe ukuthi akathi umntwana ozalwa yathi uJesu awugcina afile lo mntwana lokho isikhathi sakhe singakafiki. Igama lapho amagama onke bakwethu bonke-ke abasakunikele ithuba bakhuluma bathi ngikhulumele indlu mabathi ngikhulumele indlu basho into engikuyo ezinyango zazi zasema-next door zakuphi ngaze zendlu kulo mhlaba esiphila kuwona siyabona nje uyabizwa lesikhathi esikusona ngolunye ulimi bathi materialistic age lapho isizukulwane sakhona sikholwa ngezinto eziphathwayo ezibonwayo bakholwa ilento hhayi enye into hayi batshele ngoJesu hayi batshele ngoNkulunkulu hayi batshele ngani batshele ngento abayibona abangayiphatha bakholwa into nto leyo hayi enye into. Manje-ke ngizokhulumela empeleni ibandla mina-ke ebandleni lapha nginomnyaka ongama-30 ngingumKristu ngasindiswa ngiyinsizwa ngangilapha ko-23 lapho nje namhlanje ngo-52 ngiphethe u-53 ngabe ngithathela phansi abekaba ukuthi umfana fana nje ingane zami ziyisikhombisa abafana 5 intombi 2 abafana 2 baseyunivesithi omunye uyagcoka unyaka ozayo izibulo uthanda njani lo nje wonke-ke kuthiwe kukhulumeleke indlu bakwethu kulo mhlaba esiphila kuwona umhlaba ungcolile lo mhlaba more especially ngoba sesifike kwi-dispensation lesimiso esisha kuyaqhubeka kuyonakala izinto hayi ngiyabuya nje phela uthi uphawu uthi abantu uthi kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile uthi kwabangcolileyo kongcole ingqondo bathi kwagcola ngcono nembesa lomele bathumba ungcolo nembesa kulokhu mubi kakhulu moba udlula losathane uthembele kodwa-ke siphila emhlabeni lapho okubonakala sekuqhubekile baqhubeka
nawo phakathi esontweni bangena khona abayingenela nje kwabusa bangena phakathi esontweni babusa nje uma besafakaza lapho ekhulumela indlu lapho esakhuluma nje lapha besakhuluma nge-courtship i-courtship into yasesontweni seyakhona yahlala seyihlele nje yathi nje tekhe yahlala i-courtship yabusa esontweni uyazi bethi ngikhulumela imandla ngiyahlupha zokuhlupha uyangihlupha ukuba uma ngikhuluma zoqhubeke bese ngabe kusababheka sibona ukuthi sinesiqiniseko ngalomshado nokuthi ibandla liyanela ngalokho kwenzeke lapha eqinisweni msulwa ukuthi ngeke ngicabanga ukuthi siyabe close to 400 kilometers la sisuka khona ngeke sizele sabe ubala nje mshado sifuna amakhekhe noma ngabe sifuna inyama noma inyama ikhona nalesiqhamuko khona ikhona inyama Ubaba libona abantu amadoda ngathi akasikahle lapho bone behlelile ngaphandle kunabantu besifazane balapho kodwa ubaba bakho uphethe imilizwana lapho kunemilizwana kuthiwa kunebrayi ikati brayi yini brayi isizulu yini brayi yini brayi kunabantu kunebrayi bosawuke osiwa ongaba bekho labantu balapho manje ke sisuke seza lapha ngoba sinesiqiniseko ngalomshado manje ebandleni ibhayibheli uthi uphawu Timotheo ngethemba ukuza kuye masinyane njengoba ngilibala ukuza kuwe wena sewuyokwazi ukuthi abantu bamele ukuhamba kanjani enyathiko eyibandla insika nesisekelo senkelezo Oma ungathapeka uhanjwa kanjani endlini na ungaphethe kanokumbwela endlini abantu behluleka la behluleka bese baphuma ngoba behlula umbhele wena into ebusa indlu kaNkulunkulu bahlula ukuthi umuntu lobusayo uJesu uyinhloko yebandla ibandla kusemhlabeni liyamlalela thank you Amen. Akubuye kakade. Mina mangibona mhlawumbe noma ngabe intombi noma umama kunendaba. Zathi inwele zakhe zingathi zishilo kwephupho lejuba. Angibe ngisaqhubeka ngibuza ukuthi uyakhona noma awukhona. Owesifazane ugqoke blue angibuzi ngithi uyakholwa kodwa nawe sewumemukele uJesu na akamamkelanga akamazi uyise phela amen dalilake okuvele ubuza ifikathi kayibandla ungabe asihlanganye ezintweni zezwe ezoseli nje bathi hayida bona ngamanye amehlo ngoba sekhuphukile Yesu phela ngitshela ukuthi nge-53 years ngisoke 53 years uma ngithi ngihambe etrobheni ngiyazifunda incwadi ezisingisi ekakhulu nezolunye ilimi ngiyazifunda incwadi kodwa ngathi ngene bookshop ngafika ukuthi ngabona kubhaliwe lapha esho kwathiwa adults only ngiyajika ngisangeni lapho angisimdala kanti kodwa ngiyajika ngisangeni lapho ngoba izincwadi zitholakala lapho izincwadi zifundisa abantu noma ziphelekezela inqondo zabantu ukuthi sisebenze vice versa manje inqondo yami ihlazekile mina ekhaya kwami kune-library isedayiningi room ine-library kuney'ncwadi zifunda ngisho ziyingane ngisho wonke umuntu anginayo incwadi ehlala ngaphansi kombhede uzoyithina kuphela nonkosikazi ya ngizoyifundela kuphi ngoba open space isedayiningi room ngizoyifundela kuphi uthi ngizawufundela incwadi ekameleni
base ukuthi into ukuthi khona base ngiyatolisa imizi ayifani lezi ngabona imizi yakhiwe nje ucabanga ukuthi yafana ifani kweminye imizi kunama-sex books not sex book, sex books. What is the illustrations? Ufiwe. So ukuthi siphilalelane owethe bagene ukuphila impilo kuKristu. Seyiphila iphila 24 hours per day. Usuku nemini. Akuthola ukuthakatha bathini. Uyatholakala kwezinye indawo mhlawumbe kona store sasa. Kodwa batheke ukuthola ukuthakatha. Uphila imini yonke 12 hours. Another 12 hours usuku bonke ebuKristu. Agape uKristu ensuka sisikhombisa ngesonto. Asazi ukuthi uyakholwa akakholwa. Hayi akenyiyeka angisukume abayeka abantu bakwethu into sele angisazi sele stop ngaze sekini. Abe sibona ke ukuthi ukuqala kokholwa nokuthi abesifazane abasebandleni abamamemba webandla sibona ukuthi khona uphawu ekhanya sibona nalo mthatha lowo wethu ngaphandle ukuthi bekhona umkhonyovu unomunye abumbone edolobheni eshaye bengathi phela kusho uNkulunkulu wakhe uMahlangu abesethi khwapha nangu uNkulunkulu wakhe uMahlangu bezokhomisa bese asimbali ukuthi ngimemba ebandla sazi ukuthi ngiyaphileka ebandleni noma bathi ku-street abantu abasha bethu mina nje ngiyakhona abantu abasha angeke kwenzeke ukuthi kuqashe ikhumbi iy'ntombi nensizwa bathi baya olwandle bathi bazophushe bangaphila yini kwezinye indawo bayaya phela kwezinye indawo iy'ntombi bathi baya olwandle ukona omunye umuntu ongaphiko abona umzimba womunye umuntu wesifazane abe muhle ngeke saphinde abe muhle kwezinye indawo kwande lesono sokufebe sesandile ngoba sibanga abantu bayazi bayolwandle namkhona ukuthi bakhona lapha phakathi abasendlini kathixo ibandla ake bahambe bayolwandle mina ngiba disgusted ukufika kule ndawo enjengaleyo ngoba ukufika abantu abanye noma besifazane balele imilenze baphele phezulu lapha yekakhulu abamhlophe bavamile abathi phela abantu bayathatheka abantu bayathatheka khona lapha bakhona abesifazane abagcoka amabhuluku ugcoka ibhuluku isiZulu i-western culture isiko lasentshonalanga liyapriveyila kumuntu ompisholo liyapriveyila liyaphusa lithatha indawo mina ngiyezwa bathi abuyele nesintwini asihleni odala nobani kule materialistic wodla nobani kolidala kule materialistic age bathi ahlolo odala umnumzana aba nengane yakhe edrobheni what do you want, my child? Not dead. I want something like this dead. Why, my child? Because I like it dead. I want to be sure. Woman, they got the supermarket. But
ukhuluma isingisi uyobuyela esintwini uyobuyela nesintwini uyobuyela nesizulwini